Oh. Yeah. Yeah. iPhone akiringa. Ubani? Private number. Ibambe. Yeah, sure too. Hi, no, wemfethu. Nomuntu usosabhizi uzomthola basenqedile ngayo. Yeah, nje ubhizi uzomthola basenqedile ngayo. Oh my God! Hello. Yeah, sure mfethu. Mfowethu, anganingiyasho nje ukuthi uzomthola basenqedile ngayo. Oh manje usabhizi. Bengithi mfethu sicela ungitshelele uthule mfethu ukuthi no, sengibuya kadokotela mfethu and ngiwatholela ama results ami. Yeah, nayo mfethu fanele ahambe ucheck ama results akhe. Usungaqhubeka ube busy naye njengoba ubusy naye ngithi beni busy. Hayi sengaqhubeka bafethu yeah sure nazo. Imali bese ama results ani lawo mfethu. Oh. Hello, bethina wakho bese athi hello. Baby! Are you ready for round 2? Uganti wena wenzani sengathi wangishaya ngaphakathi